uzobathola phambi inqubo nje mawufile. Sanibonani. Sanibonani, sanibonani, ninjani. How are you guys? Ngithi mina-ke, I've got good news and bad news. Which one first? Which one should I start with? Good or bad news? Good news. Ngiyabonga Ayanda. Bad. Good news. Good, bad, good, good, good. Oh, there's more good than bad. Ngiyabonga Vuvu Nkosi yami. Thank you guys. Thank you so much. So there's more good news than bad news then. Good news is I have uploaded part 4 for those abangakawuboni. Those are good news. Another good news is that I'm finished with part 5. Those are good news as well. Bad news now. Bad news now is that I cannot post part 5 until part 4 reaches the agreements. But I'm done. I was filming right now and I'm done. I'm like 80. Hello everyone. I'm done. Is this understand? No. No. Which agreement? Oh my goodness. You do not know my agreement with you guys. Mina nani, we had an agreement that I will post. Nanithi niyangiphumuza. Nathi nina makhumalo thina sifuna ukukuphumuza, siyathanda ukuthi uphumule sometimes. So, kulungile ukuthi istory esilandelayo usixoxe uma lesikade usipostile sesiriche u10k likes. Ngaleyo ndlela siyakuphumuza. If it happens ukuthi kuphele usuku or insuku singakafiki 10k likes story, you can be free. Like no storytelling for that day, for that week or so. Ilento eyenzeke ngo-part 1 walesi story no part 2. Cause part 2 I think ngawuposta 5 days after part 1 ngenxa yokuthi kwangakafiki 10k. I mean guys, agreement cancelled. No agreement cannot be cancelled. So yes. Oh, thank you, Sbahle. Nkosi yami ngiyazibongela. Ngiyabonga. Thank you so much, Sbahle. So yes, this was the agreement that me and you guys had. No, I won't do such a thing. No wonder. Ungikhumbuza yabonga ngendlela olibhale ngayo igama lakho, ngikhumbuza i-problem child when uJunior had a stepmom and his stepmom was no wonder. Hello General, unjani? Obani laba babephapha inina nonke wemshibe, inina nonke inonke. Sabona we General unjani? Ngiyaphila nami ngikhohlana, just flu. Inina nonke enaniphapha kusho ukuthi kodwa lo agreement yaqhamuka between mina nani nonke. Kuhle mawuphila Nkosi yami. Tolo. Good morning. No. It's not the good, it's the morning here. Nampo nonke. I don't care whether nina nani ngekho, but mina
mina ngaba ne-agreement nabantu nabantu basho njalo. So yes, good afternoon. Yeah, it's afternoon this side. It's after the noon. So nanje, hello crazy, unjani bagizi. It is morning in Australia. Here it's afternoon. Mina kangingeko. When wongeko, I don't care. I don't care whether you were there or not. Oh, nina nasho njalo kimi. So whether wena wawukhona. No. I understand you. No, I really understand you with Tesh. Especially with part 1 and part 2, because they were more like far apart. Part 1 being 5 days apart from part 2, and part 2 being 3 days apart from part 3. That was so brutal and cruel of me and you as well. Unfortunately, I don't have a choice. Ubuzile njalo, ubuze in general. Yini buzo general. We love you. Thank you so much. Where do you live? Ngihlala eMandeni. No, actually I agreed on that when that's not because Nami, I have things to do, yabo. So I can't always be glued on the phone. And Nami, personally, I feel like lento le iyangi ingnika isikhathi sokuphumula, yabo. Ingnika isikhathi sokuphumula. But at this point, in this December, I don't need the time to rest because I have all the time that I need. I have all the time. Mind you, I'm going back to school. And when I'm back to school, at school, nizongdweba, you gonna draw me, darlings? Nginomkhuhlane, I have a flu. Nizongdweba zithandwa. You're going to draw me the Susana pom-poms with pom-poms. Nizongdweba zithandwa. Unfortunately. So ngakho ngithi mina nginika uthando lwami nesikhathi sami manje because ngiyazi ukuthi once I go back to school it's sham. Ngiyabonga Ethiopian Asavela, thank you so much sweetie. Hello Luthando njani? So nje ya ngithi nginitshele ukuthi ibani nibuka istory ke with mentality yokuthi isikhona impatho elandelayo, and if you do not like nizodweba nawo. Ngikulungele ukushada. Do I seem ready? No. I'm still a baby. I'm still a boba. I'm still a baby. Oh boy. Imsizi yeyingane lapha emakhaya bafesi nithathe beningidweba. No, alikho ikhambe ngiliphuzayo general. I'm not drinking anything because I hate medication. Listen to me. Ukuthini ngizonda umuthi, not ama-tablets. Ama-tablets, I'm fine with tablets. Inkinga, I'm not sure if uma unama-tablets or what, but uma uthanda umuthi. So na, nangeke, I'm sorry. Nizongidweba. Kuyaholwa yini? No. Uhola? No. Nkosi yami lutho. Ukube kuyaholwa ngabe ngenza nje nani? Ukube kuyaholwa ngabe ngenza nje ngaba ngenzi lento engiyenzayo. Hello Celimpilo. Maka ane ense ngiyabonga Nkosi yami uyaphila kodwa.
Ngaba ngiyenza into engiyenzayo like samsodlana ezinye ingane ziphi lezo ingane iziphi lezo ingane Nsisanelo nolu D, thank you so much D Nkosi yami, thank you so much. Kumele kholwe Nkosi yami kube siyazi ukuthi ukholwa kanjani mhlawumbe ngabe yabo, but again doesn't matter. I enjoy telling stories. I enjoy sharing my own life. Abajahile batetele badlule sobathola phambili. Niyabona isisitolo sangilungisela ifoni yami yenza njani? Neighbor mind you, ngangena ku Google ngabhala i-review guys. Neighbor misisuke into zayenza njani? Neighbor ngiyabonga Azande Nkosi yami, thank you so much. Ngangena ku Google ngabhala i-review ngakhuluma is it right? Ngakhuluma imandeni kuphi kambe seduze kwaseStenga. Mama sasephumile. Let me check my marks. I'm risking my whole December. I'm risking my whole freaking holidays. My heart is pounding. Amaholzi I think ngicabanga yazi ukuyowathenga. Like you're reading my mind. I was just thinking of going and buying them. You faded? No, I didn't. I'm not sure. I'm not sure. So mashobanelo Zandi. Hi udlala. Imandeni. Oh yes, ngihlala Imandeni. Oh my gracious God, guys, my heart is pounding. Guys. My heart is pounding. Inhliziyo yami ishaya ngamandla, guys. But at the end of the day, ngaze ngasaba abantu benkosi. Guys, pray with me. Let's fold hands. Woo! Ngiyasaba kwakusaba. Oh my guys, I'm literally shaking. Ngihlala eLokhuzeni. Izinja ze-game baba. Izinja ze-game. Horror. Izinja madoda. I'm not. Izinja ze-game. Ngiyabonga izinja ze-game. Babezitshela ukuthi bangobani. Bazitshela ukuthi they could defeat me. I'm undefeatable. Oh my goodness. Niyazi kule module guys ibinginika istress singakanani.
Listen, mina ngeke nginifihlele guys indaba zami because I mean there's nothing to hide. Le module le yabona ngendlela ebingisakaza ngayo guys. Oh ngiyabonga guys, ngiyabonga boswethi bye Jomana. Sha! Imani lalelani. Yabona le module ngendlela ebingisakaza ngayo. Yabona i-test yokuqala ngayiphasa. Oh clean, very clean. Eyesibili ngayifaila dismally. Uma ngikhuluma ngo-dismally ngikhuluma ngo-dismally. But ngayithola i-exam entrance ne. I-exam entrance yami, i-DP yami was 41.99. Mind you, le module is chowing me already. Young box. Ngizoqualifya ngo 41.99 kwi-exam. Ngabona ukuthi yazi ukuthini, ngisho ngathiwa kwi-exam, the real exam ngiyayiphasa la. Angeke ngize ngiyithole lento efanele ngiyithole and le module ngenze ukuthi ngibhale isap. Ha! She. Nangempela futhi ngangithi ngiyifailile guys. I really thought I failed it, but kwangena i-message ethi you are admitted for a supplementary exam. Ngathi nkulunkulu mkhulu ngoba ngiyazi ukuthi njengamanje ngifocus kule module kuphela lawa amanye ngiwaphasile. Ngizokwenza one moya ongcwele ngizokwenza one. Uyazi ngahamba ngayobhala nge-5 December isaphi yakhona yayingo past 11 ngabhala. Sasiba u3 sasibhala isap lapho ngangitshela ukuthi ngizoba ngedwa ngendlela enganginamahloni ngayo. Uma ngifika lapha ngiyabafica basho ukuthi hayibona nami yazi ngaqualifya ngawo lo 40 something nje i-DP yami yayilow. Okay fine, sabhala guys. Uma sisibhalile saphuma ephepheni. I'm like, hey, I don't know man. I'm not sure cause umuntu you never know ukuthi umaka kanjani uyabo, but I can say maybe I passed if ngifailile kwi-exam tontoni yami kwi-academic record yami kuzovola u40 something cause ngiyazi ukuthi ngibhalile lento le. Lungile guys. Ngicela ukunixoxela ukuthi ke ade sibheka ama-marks awekho belokho esabhala ukuthi admitted for a sub and into ebengingwarisha ngale module ukuthi ngibabonile abanye beyiphinda yezwa yini. So I'm like ku-possible ngempela ukuyifaila cause bebebaningi abantu bebeyiphinda yezwa yini. Hi man. Bajahile. Yini manje? Anzani manje? Badedele badlule uzobathola phambili inqubo nje mhawufikile. Abajahile badedele badlule uzobathola phambili inqubo nje mhawufikile. Woo! Athi ngitshela izintwana zami ukuthi izintwana zami Bochomba, yes, girl. Webo girl. Ichongi, ifoni yami bikhala. Foni babazi. Little Zonglanda. Sakelo gonshia. Wayne Dombing, get to someone neighbor girl. I hope you are people sussy. Get in your angin challenge update. Hey, Coco's I'm good. I'm getting that computer. Get him. Pretoria, yes, I was writing NFG. I'm not sure if I told you guys that. And the AMA results up for me and I paused. Oh my goodness. Yeah. Shem. Ting Snaky, guys. Snaky was so concerned about me. She even sent messages. Upu Snack. Asking me who's in Paleganjan. Oh, Snaky Shame is such a cutie pie. Timbogaki. Where's in man? Where I go? Fundamentals and lunch. Where's the neck? Oh, we are pillar. Get it. Oh, and Linda. Good news. The NFG, I'm a maximum. I put my manager on give passing. Oh my goodness. Oh, hallelujah. Woo! Passenger. Oh, yes, my daughter. Ooh,
Yebo sisi ngiphasile mama. Phela wawuconsent kabi Nkosi yami yazi. Ngiphasile sisi. Yes. But iy'ntwana zami ziyangazi kunakho nje ukuhlanya when it comes to school. Oh my goodness. Into ehlekisayo kube ngifailile yazi ngabe ngithi ish guys yini what the hell. But ke ngoba siphasile sibonga ongabonwayo. Hayi uNkulunkulu isidudla isilanda usathane man. Isilanda usathane. Ngiyabonga guys, ngiyabonga bakithi. Neyima kuse Free State intombi. Ngilungile mama ayikho inkinga sisi, ayikho inkinga ntombi, ayikho inkinga. Awema ngiyabonga ngeglow stick. Oh my goodness, guys, ngiyabonga. Thank you for being here. Oh, you guys are cute. Yazi, awema guys in ingabe ezinhle yazi lezi. These are great news. Inkinga umama usemcimbini bafethu. Umama usemcimbini, usemshadweni umenyiwe. Angikwazi ukumfonela ngithi ntombi, ngiphorsele. Wathi ngothi yafoneleka niqala. Emothi yafoneleka yini? Indaba engafanele. Hello mami, unjani? Yeah. Sengikhumbule. Oh, sengikhumbule buya nini? Ma, vela phela. Awu, kusamanzi phansi la. Bemangipasile. Hello, mami. Hello. Unjani? Mama. Mama. Kade ngicheka ama results ami ngiphasile bona. How? Ngiphasile. Yes. Khuleka, relax sis. Oh. Bye ntombi. Hello my guys, this news cannot wait. Ngiyabonga Hlela and Hlengiwe. Hlengiwe. Gekazile mvana Hlengiwe. Sengaba umntwana. My goodness. Guys, this news cannot wait. Indaba ekanje guys azikwazi ukulindwa. Yabo azikwazi ukulindwa. Ngiyabonga Thando. Ngiyabonga guys ngo congratulations. I say congratulations. Congratulations.
Congratulations. Ngiyabonga, guys. Oh my goodness. It's so cute. This imestange pase. Wow. Yaze yakuza. Ngiyabonga coconuts. Ngiyabonga. Ngipasile coconuts and I'm so very happy. Ngiyabonga Ncumi. Oh my goodness, guys, I feel like crying. Oh, I'm emotional. I'm emotional. You do not know the amount of stress ebenginazo, guys. I was even dreaming about this. Yabo nje namhlanje ngize izolo ngize ngasho ngathi ngine stress wema. Yazi ngize ngiyiphupha lento ngendlela ngine stress ngayo. Unkulunkulu inkosi yezimanga udalile umhlaba nezwe lakhe simnika lonke uduma nesibonga ngiyabonga bo sweet pie bo honey pie bo monkey pie chunky pies. Ngiyabonga, guys. Oh my god. Sibonga ongabonwayo. Hayi sibonga ongabonwayo. I feel like icule ngiziyona zithini zayona. Zithini engiyithandayo. Zithini? No, not uNkulunkulu Jehovah, but I love that one as well. uNkulunkulu Jehovah. uNkulunkulu wakhuluma Noah. My goodness. Wathi kuye umkhumbi bona bamlalela ngabona. Abamlalela Noah. Isimemezelo wathi kuye wena Noah usukhulile. Adzi. Oh my god. Oh, mommy, Adzi. Nindenza ndibe emotional. Oh my god. Awema. Ngiyabonga Nkosi yami, ngiyabonga. Thixo wami. Ngathi bengazi. I've been thanking the Lord for the entire day today ukuthi uNkulunkulu uzongenzela izimanga. uNkulunkulu inkosi yezimanga. Ngiyabonga, guys. Hati hale. Oh my goodness. Oh my, only any like oh my. Yes, Apita, yes. Woo.
guys. Oh my god. Oh my god. Nani ngithanda ukuthi usizo lwami liyalwa say but ke sikhonkarishile we conquered. Thank you guys. Thank you so much. Woo woo. Lapho istress ebenginaso bafazi. Ngithi ngikhuluma noDikenya, I'm like, hayibo guys, kimi kusabhala ukuthi admitted for a supplementary exam. Kunina kuthini kubhalweni lapho? Athi nami. Wema and ngitshela uyena ukuthi ama marks ase out. Lapho ngiwa checka uvalo ukuthi go. Uma ngithi hallelujah. My dog. Woo. I man. Again. Giyegeleni. How am I, guys? This is great news. I love this news. I love news like this. Woo! We are slaying. To my phone number. Oh my gosh. It's in my number. I'm link on the bank. Let's go in king nazo. Oh yeah. Asho. Zinja the game, my dad. Woo! Congratulations. Woo! Yes. Man. Money. Wow, with school. Oh my gosh, guys. These are great news. Ooh. Umlilo. Ashu. Excuse me. Oh my goodness. Isn't that Mnandi that deserves a celebration? I mean, second semester was the girl. Ngiyabonga philile nkosi yami. Second semester was the girl that I think it was, because I mean, siyabonga ezweni lakho konke nkosi yami. Ayibona man inamba awe man awe ma ngizoyithini ngizoyibhala kanjani. Oh my guys, kuthi anginivalelise ngiyashiselwa. I cannot believe it. Oh my god. Agasoze agidele owangifela eCalvary, msindisi wami ongihola obambisisa isandla sami. Agasoze angidele owangifela eCalvary, neighbor friend with school shoes. Uzamo umakhelwane wami ukuthi uhlala ngale uzamo unamakha amabili kodwa ke uhlala ngale both sides, whether ile noma ileli but ungale kwami ngale. Owangifela
A Calvary, Hilario. Oh my gosh, you are here now. Msindisi wami, ongihola, obambisisa isandla sami. My goodness, Uthabiso. Let me call Uthabiso. Our purse. Mentally voice. Ongihola. Calling. My. Kodwa ngiyazi like mean hello and him please. Him please. Ubani lo? As in I should do live with her. I'm not sure uzamoya azuke njengamanje. Hello. I have a headache. Ongihola. Obambisisa isandla sami. Akasoze angidele. Owangifela eCalvary. Uqalile umsebenzi uza kufeza empilweni yami. Noma usathane ehlasela. Why ngasavumi? Ishiyabona ke. My peanuts. Man, Uzamo, I'm not sure where she is right now. Ungathola usemsebenzini nje yazi. Man. I want to share this good news with Mandisa. Hello, Mamtungu. Hello. Student center. For the first time, I'm really enjoying my student center. I mean, let me take a screenshot. I'm phone being back a la Betty. Being sugary Betty. Ngifeyile ngoba shaya screenshots ngibasende uzidanseni ngimantseng ngiphaseni ngangijwayele kabinina. Oh my lord, what can I say when I need you? Listen, Jalon. Look at the mountains, look at the seas. Take your time, and just look around her. Yeah. Wazwashesh mumngani wami. Hallelujah. Amen. Yebo Chomi, yebo. Umngani wami guys kade ngimsendela. Man vukani umngani wami. Yebo phela. Kade ngimsendele bukani sticker sakasendayo. Yes, twerking as never mngani, never. Yo guys, I'm so happy. I'm so sorry that I'm kinda annoying maybe, but I'm happy. Yes. I'll fickle saying my fast. Fick. Wait. Ayikuzulungi. Thembeka. Ngiyabonga Nkosi, ngiyazibongela. Hawu. Afiq. Ah, we malo. Yeah. Twag, girl, twag. As it was nice and lovely staying with you. Please, in the meantime, go and like. Ngiyaphila we Xoli.
Ndijabule ndiphile ndonwabile ndipasile. Ndipasile ndonwabile. My goodness. Oh my goodness. Sona nje ndonwabile guys. Lulunwabo olu. Bengisathini ngiya hello xolo unjani uxolo. Guys ngathi ngizothanda ukunishare. Today I spent so much time here. Didn't eat. But this is nothing that I'm concerned about because I'm not hungry. I'm full. I mean, isn't you know. My December is going to go well. Cute people. Anyways, sibonge umusa nothando likaThixo. Yabona awu. Jehova kulonya guys. Ube ngiphethe kanje ngitotosile, ngiphethe njengeqanda, Nkosi yami. How will you get your cold drink? Oh my goodness. Let me type it out. I mean, oh my God, da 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 da. 486. Iyo ke leyo wencomi. Capital kwami sithando sami sihle. Ngiyabonga. Ake ngikhadla mina nenkinga, ngiyazi ikhadla mina nenkinga guys. Yabona nje kuningi. Kusafanele siningi izinto efanele ngiyozenza guys. Hawe manje ngiyabonga Ncomi Nkosi yami. Oh my Lord. Into ithini? I spent almost no anifuni ngithengele lutho guys. Uncomi uyena Nkosi yami uthe ufuna ngithenge into emnandi Nkosi yami. But nje oh guys ngaze happy. I don't wanna lie. Yabonga indlela engihappy ngayo. This mood it deserve ukuthi ngiqale sengiposta part 5 because I mean what is this? God did. Do I mind telling a story live? I don't think I have stories to share live because ngisazozenza outside live, of which nizoyifind are boring because you've heard it. Ngathi ngiyakubona nje usuthi usisanda wengashongo ke nje this time last time live wawuthe usibone no manje usuthi usipusiswa. But yeah, yes yabo inkingi lapho nanokuthi you guys angifuna ukuqambela you guys nimane ningibuke nithule ngixoxe istory ngeza ngisiqede. No one is even putting an emoji. Yabo yonke lento ehlekayo izikhali, no one. And uma nginibuza, your excuse is like, "Ay, we are just listening to you." Ayini. Oh my goodness. Oh guys, ndi happy man. Ndi happy. Ngathi ngizophoxa ngiyadlala mina. I'm always happy. Ukuthi this time I'm extra happy. Bekufanele ngiliqokele usari wami yazi. Ngizoniqokela usari wami. Inkinga uma usahambe neweave yakhe. Ngizoniqokela usari wami kamnandi kanjani. Khulekani. Oh my God. How am I? I feel so hot. Like my marks. Izinto ezakhayo ke lezi. Izinto ezakhayo.
Yes, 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 yes. Oh my gosh. Oh, Emma. Okay. I have stories inkinga zilayas noma kube I've transferred the Mac. Ngiyabonga Ncumi Nkosi yami. Oh my god. Ngiyabonga. Ashe. Ashe. Ngiyabonga Ncumi Nkosi yami. Oh my goodness. Awema. Ngiyabonga Ncumi. Oh you. Awema. Ashe. Ngiyabonga Ncumi Nkosi yami. Ngiyabonga. Hawe ma. Ngiyabonga Ncumi Nkosi yami. Nayi ngiyayibona cha. Hawe ma ngiyabonga Ncumi bakithi. Hawe ma. Thank you so much. Ngiyazibongela Nkosi. Oh, where's ufake extra than you said you. Hello, Peace Walker. Sawona njani? Ngiyabia. You can ask her that something. Yes. Ngiyabonga Ncumi Nkosi yami guys. However, please ask something. Please ask whatever you wanna ask. Peace Walker. Not saying to walk. Please ask. However. Ngiyabonga Ncumi Nkosi yami. uNkulunkulu akubusise bakithi wherever la uthathe khona uNkulunkulu akubusise bakithi ngiyabonga. Kathi ngihlaba one. Tshithe. Yabona kana wena? Ashi. Ubona kana wena? No one. Uyavela. Uyavela wena? Ashi. Ngiyabonga bakithi. Ngiyazibongela bakithi Ncumi. Yeah. Here's a sense. I need 10 seconds. I want to talk about TikTok money. TikTok money. Kunemali TikTok. Ahleni. Ngeke. Usuku ngikhatha we Peace Walk. Ayisho nje ngempela ofuna ukuyikhuluma hayi TikTok money. TikTok money. Ngeke. Ngaphandle umuntu welinye izwe. Because if ukhuluma ngalele ngilona lo show ayikho. Ashu. Ngiyabonga Ncumi Nkosi yami no. Ama withdraw. Enze njani? Phela withdraw mune imali ka TikTok. Anginayo mina. Anginayo imali ka TikTok. No, I can no, ngingayivume request but when mina I don't. When you have, mina I don't have money on TikTok. Oh Ncumi, shame. Ngiyabonga Sithanda. Thank you so much. I can accept it, but sisizwe.
waze wanzima bo. Ngifuna ungisize la bakithi yini wasubanzima kangaka kodwa. Usizwa ngani? Sawubona. Cha bakithi wena ngithi unelokhuza wena nginemali mina la ku TikTok ngifuna ukuwithdraw ngino 15,000 wama gift. So ngifuna ukubuza ukuthi njengoba kade ngenza iPayPal kade ngiregister iPayPal I'm asking you because wena I think mhlambe ukuwithdraw. So mina kuzobe kuyi first time manje ngibona ngistrugglisha ukulinka i-FNB account yami manje sengifuna ukuyisusa kwi-PayPal ngilethe kwi-bank lami bengifuna ukubuza mhlambe wake wari withdraw before ukuthi unganginceda yini. Oh Nkosi yami Nxese bhuti angazi cause ama gifts mina ngijoya ukwasendela abantu ngiwasendela abantu nami ngiyawadlulisa angazi nje anginawo kwa PayPal angazi nokuthi kudingekela uPayPal ukuze uwa withdraw kodwa ngingizwa ukuthi baya withdraw abantu ukuthi nje angazi ngabe ngiqamba amanga. Oh hayi ngiyabonga ilokho nje bengifuna ukuchecka ngoba manje sengiyisusile ku TikTok because bilokhu ithi angikhiphe ngama $150 so sengiwakhiphile kusukela kuThangi but manje ngifuna ukuyimove to my bank but mangifika khona ayifuni ukulinka akulinkeki I thought mina as umuntu popular la mhlambe ukuwithdraw Angikho ngisho popular kodwa ke you can try maybe searching la ku TikTok ukuthi abantu benza njani uma be withdraw balinka kanjani nama bank I think ungayithola. Ngakho ke ngenzela ukuthi understand ukuthi why bengiza kuwe kodwa ke ngoba utha ukwazi akunankinga so bengaqondile ukuphazamisa ngiyabona u-excited just that nje bengidinga umuntu engimcabangayo khona la engingibone ethola ama gift I thought uzokwazi ukungisiza ngikwazi ukuwithdraw. No angaze Nkosi yami ngabe ngiqambela amanga mfowethu ngabe ngiqambela amanga ngaze ngiwithdraw in my life angazi because uma ngiwathola ngihleze ngifika ko live ngiwapha abantu because I don't even have lo mali yokuwathenga so ngimane ngidlulise wona la wakhona ngakho ngingakaze ngizame Nkosi yami ukwakhipha angifuni uqamba amanga. Okay no akunankinga iphumile ku WhatsApp iyaphuma ku TikTok it's very simple iye kwi PayPal account because la eSouth Africa bafuna ube ne PayPal account for you to withdraw on TikTok so sengifakile kwi PayPal the problem manje is to link uPayPal is for PayPal to pay my bank account that's where the problem is. Ungabe ngiqamba amanga but ke thinga ukuthi iyavela la uma ngisearchela la ka TikTok but I think bakhona abantu abaseke benza ama video ngalezo zinto la imali how to move PayPal money Ngizosearch oh hayi ngizosearch ngoba bengichecke ku YouTube mina manje ngibona bengenza into engayi understand bekhuluma into engayizwa nje but ngizosearch la ku TikTok. Hayi okay ebhuti ayikhinkinga. Okay ngiyabonga kakhulu ke sisiwami ube udanse to. Ayikhinkinga bhuti sibonge bakithi. Okay ma. Cela ungikhiphe ngapho Nkosazana. Okay bhuti. Khishwa kanjani manje? How imaki? Oh my goodness man. Okay. Mama. Ngiyabonga Zama. Oh guys, thank you. Ncumi, thank you so much. Ngiyabonga. I mean, thank you so much. Yo guys, ngiyabonga bafethu yazi. Oh. Ngize ngiyashisela ngisho ukushisela. Ashi. Fanele msi 10% bahlali. Yo guys, ngaze ngajabula yazi. Ngajabula ngifuna uqamba amanga. Excuse me. Hawu izozwa ngathi. My Lord. How am I guys? Uphi 5 uphakathi. Ukhona ukuthi nje awukakapostwa abafethu. Oh. Yabo kuba ngiguli guys ngabe ngilungisela ukuya emcimbini manje. Yes.
I'm not okay. I'm not okay. Angikho right ingane zawethu kodwa-ke tata ngithi mina uyakhumbula leya saphi yami engangitshela ngayo ngiphasile jade ngiphasile sikhoko ade ngiwa-check-a manje ama-results ithi nje pass kathi uwema hayibo hayi shem bengikufonela lokho nje ukukutshela ukuthi yebo ngiyathola nje akakapheli ngisho i-hour yakubona ngisakwi-happy mood happy hour hey ngiyakutshela hayibo ngithi mina akakapheli ngisho i-hour ngifound out-ile ngisakwi-happy hour happy mood ngiku-cloud 9 tshela yes sibheke kuloya nyaka lo wesithathu manje hayi ungibonela uma usendlini ngoba ngiyakubona uze usayikhiphile khona le ngiyithembe le nto eyishoyo mame lungile-ke ayikho inkinga abajahile badedele badlule uzobathola phambili inqobo nje mawufile abajahile badedele badlule uzobathola phambili inqobo nje mawufile ngiyabonga coconut nkosi yami ngiyabonga ngiyazibongela bakithi ngiyazibonga hawe ma cha guys yazi ngaze ngahappy guys because I don't have to repeat this mojo like yona guys ibingikinya ibingistressa ibingichoka hawe ma being spin kicker guys, and I'm so happy that I don't have to go through those notes again. Phetheni esandleni ashu ifoni yami izocisha ke manje lokho kokuhlekisa ukudlula konke hallelujah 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 wenonhle abakabuyile manje obasanda oh at least ngiyabazi ukuthi baphi ingawe Nkosi singathini na masisuka kuwe singathini na singathini na Nkosi masingasuka kuwe
ngathini na Nkosi? Awu, yokhala khala kubani na? uNonhle awungeke ongeze imfethu Nonhle. Hello Ntam. I'm good and how are you? I'm fine mina. Mpangazitha, hello. Nizi. Ngiyabonga. Unfortunately sengizonishiya phela i-battery yami it's going low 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 low. Ingcobo nje ukuthi ndiphasile and I'm very happy. Ngibonga nje kwakhona lokho sibonga uThixo ngiyabonga Nizi Nkosi yami. Jason, hello, you look beautiful. Ngiyabonga Nkosi yami. Ngiyabonga. Ngiyazibongela. Makhumalo. Ngiyabonga. Okamakfuzayo ngiyabonga Nkosi yami. Ngiyazibongela. Where do you stay? Mandeni. I like your stories. Thank you so much, Ntango Siam. Thank you. Thank you. KZN, yes. Nizi, thank you, ngiyabonga. Molo, mhlobo wami, molo. Hello, Yonela. Hello, ngiyabonga Nizi. Thank you so much. Thank you. I'm at Gauteng. Gauteng province. Yes. Oh yeah. We stayed there part-time. Thina-ke. Benoni. Omuhle. Ngiyabonga Silenda Nkosi yami. Thank you so much, guys. Hey, boom. Ngiyabonga. How am I? So, you're staying in Gauteng. Are you like Pedi, Tswana, Sotho, or Mzulu? What's it called? Ndizothini ndizoyenza njani na? Akho umuntu ongangigqina, akho umuntu. Ngiyabonga Nizi Nkosi yami. Bengakuthembi. Nawe uyazi ukuthi vele senje ukuthi nawe uyazi ukuthi awuthembakele. Nawe uyazi ukuthi awuthembakele bengakuthembi. Definitely. Like angifakile iphinifa iduku bakithi. No, akubandi kuqhubele nje kamnandi. Awubambi ikhandlela wedwa. Lishisa kanje. Oh. Ayike. Angikho busy. Ngisalungisa into zami qala. Cha bakithi angithi nginekhanda mina engilungisayo.
kodwa ngijabulele mama uthi sami Hawu ngiphunyukile ogibeni ebengiboshelwe lona sehlulekile sikhale kuningi uthabisa abafana baba manje obani izandla zakho nenqondo oh